Kanti ungubani uShembe? Umbuzo omkhulu lo njalo mesuke ehlangana nodokotela uNgogi Mahaye esuke kezama ukuphendula ngoba abantu njengamanje selokhu iqalile lengozi la sikhuluma khona bayaqala bayakhanyiseleka ngendaba ethinta uShembe ngoba kuningi okushiwo obekujivaza kuthunaza leli vangeli lomNazaretha nekuyivangeli uShembe eselokhu alisungula ngonyaka ka-1910. Namhlanje isihloko sethu esibaluleke kakhulu kule ngosi izihlabelelo zamaNazaretha. Sibheka ukuthi amaNazaretha uma eya esontweni agqoka imNazaretha okuyingubo emhlophe. Sifuna ukubheka sicwaningisisise ukuthi kungani ngoba siyazi uma ukhuluma ngomNazaretha sikhulumile ukuthi ngesonto elidlule umbona ngenwele, sakhuluma futhi ukuthi uma ukhuluma ngomNazaretha usonta ngeSabatha, kodwa namhlanje sothi uma ukhuluma ngomNazaretha umbona ngengubo emhlophe. Kungani begqoka ingubo emhlophe? Khona ko Dr Ngogi Mhaye siyamazi nawe uyilunga lebandla lamaNazaretha njengoba esonta lapha ke ethempeleni ekuhlonipheni elapha ke eNkandla aphinde futhi ke abe lapha ke ehhovisini likaNgqongqoshe wezeMfundo khona khona la esifundazweni saKwaZulu Natali umhlonishwa uKwazi Mshengu. Ukhona ke udokotela ngokukhulu ukuyithoba asikubingelele sikwamukele. Angikubingelele ngikhuleke bheka BK Mchunu. Osukwini olukhulu kakhulu namhlanje okulusuku lweSabatha, ngizithola-ke ngithobeke kakhulu ngenteboke emangalisayo ukuba siphinde sithole leli thuba chazisela umhlaba ngempicabadala yebandla lamaNazarethe okuyibandla lakaShembe esiliqhathanisa-ke nemNazarethe eliyembathayo-ke namuhla. Kodwa ngoba lena-ke BK inyanga yamadoda ngiyafisa ukudlula ukuba Amadoda akhele leli lakithi eNingizimu Afrika nomhlaba wonke abuhloniphe ubudoda babo, afake imincwede, afake amaqoni, abe amadoda ngempela, amadoda awungamadoda ongamadoda ngempela. Amazwi ahlakaniphile, amazwi aqotho nokuthi mekunomuntu wesilisa oseduze kwakho awumbuze ukuthi ngabe uyona le ndoda udokotela akhuluma ngayo namhlanje. Kodwa mhlawumbe sibuyeke size esihlokweni sethu. Sikhuluma ngengubo emhlophe sifuna ukucaciseleka ukuthi kanti iyini ingubo emhlophe, isho ukuthini, kungani uShembe mebuka ingubo emhlophe eyibone kuyingubo okuyiyona efanele ukugqokwa amaNazaretha uma eyodumisa uNkulunkulu. Kanti uShembe ungubani? Umbuzo ohlale sizibuza wona lo, okuwumbuzo oqamatheke ngendlela emangalisayo, kanti umbuzo futhi othwele amathamsanqa, ofuneka ngabe Thina njengama-Afrika siyandomba njengokuba sindomba kundomba sishelele. Uma uya esihlabelelweni samaNazarethe isihlabelelo sama-226, 226, uthi kufa wena uyisitha, kufa wena awukhethi isicebi nempofana, bayafana elibeni bembathiswa ngubo yinye, yona impethu nentuthwane. Amazwi ashiwo uShembe lana uthi bembathiswa ngubo yinye. Asidwebeleke ukuthi ngubo, sidwebelele yangubo. Le ngubo lena-ke imhlophe. Uyayichaza-ke futhi uShembe uma uya esihlabelelweni esiwu-235 esithi ngingumhambi emhlabeni. Uvesi lesibili lithi kepha uma yena umhambi eya kulowo muzi wembathiswa ngokumhlophe khona lapha emhlabeni. Ayi. Wembathiswa ngokumhlophe khona lapha emhlabeni. Kusho ukuthi umuntu uma ehamba, kusho ukuthi uma engcwatshwa umbeswa okumhlophe. Umbeswa okumhlophe. Hey madoda. Ingakho uShembe ethi ke nxa ngifika ekhaya lami ngingesabi inkosi yami mangingene masinyane uSathane unqotshiwe. Le ngubo ingubo yokunqotshwa. USathane unqotshwa ngengubo emhlophe, umNazaretha. La maNazaretha awufakayo. Hey madoda. Kodwa ke asigijime sinqabitheke sitshakadule sitshekule njengamathole esutha ubisi. Siye laphayana kuMathewu 3 verse 4. Okhuluma ngayo le ngubo. UMathewu 3 verse 4 uthi yena uJohani wayenengubo yoboya bekamele noqotho lwesikhumba okhalweni lwakhe. Manje ngihlanganisa amaNazarethe nesikhumba ngoba ayabhinca futhi uma kuyiSabatha. Siba khona isikhumba. Siba khona isikhumba, ayabhinca amaNazaretha uma kuyiSabatha, abe mahle, ahlobe amakhosana akhona, ihlobe inhlalisuthi yakhona ibe yinhle. Ngisho sivuniwe ekhalweni kunqamula uqotho lwesikhumba. Okusho ukuthi kanti lento yenziwa amaNazarethe ngokuvunula kwethu thina ama-Afrika njengabaNguni, njengamaZulu, ayi kanti kumukelekile eBhayibhelini ngoba uJohane Wayembatha le ngubo. Wayembatha, wayembatha le mvunulo. Kodwa singapholiseka amaseka, sigijime sikhulume ngayo ingubo emhlophe uqobo lwayo. Sigijime kusiye kuso isambulo 3. Sofunda amavesi amaninganyana laphana. Eh kuthikwa ke nakuyo ingilosi yebandla laseSaredesi loba kuthi nakho akushoyo onomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde uqinise okuseleyo obekuzakufa ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani kugcine ngiyakuzwa ngiyakuzwa kuwe njengesela kawusoze walazi ihola engiyakuza ngalo. Kepha unamagama ayingcosana. Lalelani kahleke lapha manje. Kepha kunamagama ayingcosana eSaredesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba befanele. Eyi! Onqobayo uyokwembathisa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyolivuma phambi kwaBaba naphambi kwezingelozi zakhe. Uthi uShembe nxa ngifika ekhaya lami ngingesabi inkosi yami, mangingene masinyane, uSathane usenqotshiwe. Sizothola futhi eBhayibhelini EBhayibhelini ukuthi futhi. onqobayo uyokwembatha izingubo Ingubo emhlophe. emhlophe. Kusho ukuthi uShembe ufaka amaNazaretha ngoba amaNazaretha angabanqobi. Yingakho emsakazweni ngeviki elidlule ngithe umhlaba uyaphila, umhlaba uyaphefumula, sikwazi nokunqoba nezimpi, sikwazi ukulwa nezimpi ezisemkhathini ngoba silwi nenyama kuphela, silwa nanemimoya. UShembe kuzimpathisa le ngubo-ke ukuba sikwazi ukuphila. Kusho ukuthi umhlaba uphila ngayo le ngubo amaNazaretha ayifakayo. Okuyingubo yokunqoba. Okuyingubo yokunqoba. Uzathi kuvesi 7 nakuyo ingilosi yebandla laseFiladelfiya loba ukuthi Nakhu akushoyo ongcwele, oqinisileyo, onesihluthelelo sikaDavide, ovula kungavali muntu, novalayo kungavuli muntu, uthi, Ngiyayazi imisebenzi yakho. Bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliwe, ongenakuvalwa muntu, ngoba unamandla amancana, kanti waligcina izwi lami, kawuliphikanga igama lami. AmaNazaretha ayibukeleka phansi emancanyanyana from 1910 kuthiwa kulandelwa uhlanya. AmaNazaretha eyinhlekisa kodwa uthi uNkulunkulu uzigqaja ngawo ngoba la avule khona ngamaNazaretha akekho ngavala. Akekho ngavala. Uthi bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya amaJuda bengesibo kepha beqamba amanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile. UShembe wenza amaZulu noma abaNguni bayigqaja ngobuNguni bangayishaya amaJuda bengesibo. Uthi uNkulunkulu oyishaya umJuda engesiye Eish. uyomenza ahlale esezinyaweni za e- ezinyaweni anganyokeli phezulu. Uthi ke ngoba ulondile izwi lokubekezela kwami nami ke ngiyakulonda ngehola lokulingwa liyakufika ezweni lonke ukulingwa bonke abakhileyo emhlabeni. Uthi u-12 onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini kaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuma futhi akasoze aphuma khona ngiyakuloba igama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe negama lomuzi kaNkulunkulu wami iJerusalema elisha elehle ezulwini uNkulunkulu wami negama lami elisha. Awu Macingwane. Mana iJerusalema elehla elehla ezulwini. Ye madoda. And selinegama futhi elisha. Selinegama elisha eJerusalema. Alisabizwa ngeJerusalema, linegama elisha. Nohlezi phakathi eJerusalema, uNkulunkulu noNkulunkulu uyobe sephethe igama elisha. Igama elisha. Awusuka madoda. Umbuzo uthi kanti iliphi leli Jerusalema okukhulunywa ngalo? Iliphi leli gama elisha kaNkulunkulu okukhulunywa ngalo? Ababhali nabacwaningi bezinto sebebabhekana ukuthi iliphi leli Jerusalema kanti iliphi leli gama okukhulunywa ngalo. Mina ngithi kanti ungubani uShembe? AmaNazarethe ayebukeleka phansi eh, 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 mm. emancinyane embusweni embusweni yenkolo eyayikhona ngaleso sikhathi mm. kodwa masigijima ke macingwane siya kuverse 9 kusisambulo 3 eh uthi bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo mm. beva beqamba amanga bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho Bazi ukuthi ngikuthandile. Sibona uShembe ephakamisa amaNazarethe kodwa esizweni sabaNsundu ubaNguni kumaZulu. Ewenza amaNazarethe ukuba bazigqaje ngobuZulu babo bangazishayi abaJuda bengesibo. Uvesi 12 wakhona uthi onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini kaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuma khona ngiyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe. Negama lomuzi kaNkulunkulu wami, iJerusalema elisha, elehla ezulwini kuNkulunkulu wami, negama lami elisha. Ayi, ikhona indaba elapha. Inkulu indaba ela. IJerusalema elinjani? Ithi ikhuluma ngeJerusalema elisha. Ngoba phela sela Eloqhamuka negama elisha. Hey madoda. Umbuzo uthi ababhali abantu abacwaninga izinto sebeke bayibheka le ndaba ukuthi iliphi leli Jerusalem elisha okukhulunywa ngawo la. Leli gama elisha uNkulunkulu asiqhamusa eyibiza ngalo iliphi? Macingwane asazi kodwa mina wami umbuzo uthi kanti yena uShembe ungubani oqhamuka nalensambatheka yeminazaretha athi uNkulunkulu ngayo uyoqhamuka ngoba inhliziyo zazilikhona lesikhathi eseqhamuka neJerusalema elisha negama lomuzi elisha negama lakhe uNkulunkulu uqobo kube kuyigama elisha. Uma uya kuvesi 16 uthi ngakho-ke njengalokhu uyisivivi ungashisi ungabandi ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho kanti awazi ukuthi ungolusizi nowokuhawukelwa nompofu nophuphuthekayo nohambaze. U-18 uthi ngiyakhuleka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ngomlilo ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe okungabonakali kungabona ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo akho okugcoba amehlo akho ukuba ubone. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlweleni sami sobukhosi, njengalokhu nami njengoba ngahlala noBaba esihleleni sakhe sobukhosi. Onendlebe makezwe lokho okushiwo uMoya emabandleni. Ngakho BK iyagcizelelwa ingubo emhlophe, ngisho ungahamba uyofunda incwadi yeSambulo 4, ufunde uverse 4 kuphela hlampe noverse 6 no 7, uthi nesihlalo sobukhosi sasihaqwe izihlalo zobukhosi ezingamashumi 44, naphezu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angama-24 embethe izingubo ezimhlophe nemiqhele yegolide emakhanda awo. Embethe izingubo ezimhlophe nemiqhele yegolide. AmaNazarethe uma kuyiSabatha ambatha ingubo ezimhlophe ezinde afake nemiqhele. Yebo baba. UShembe lento uyenza umqalo wendlela uyifundisa amaNazaretha ubayenze ngale kuba yena aye esikoleni aye kuma-private school engafundanga kodwa lento naye seseyithola lapho. Siyayithola naku verse 7 othi izidalwa sokuqala esifana nengonyama nesidalwa sesibili esifana nethole nesidalwa sesithathu esasinobuso obunjengobomuntu nesidalwa esesine sasifana nokhozi olundizayo. UShembe unehlabelelo esithi ikhozi olumaphiko. Phakamisa iphiko lakho. Phakamisa lokho singene. Incwadi engcwele ikhuluma ngokhozi olundizayo oluqhathaniswa nawo lwengubo emhlophe namaNazarethe. Ngakho-ke BK Mchunu kushube kakhulu ngoba futhi uma uye encwadini Exodus ngaba ngeTestamenteni elidala ngaloko ngihlezi kwelisha kuphela ungaze kuthiwa hayi ubekhuluma ngeTestament elisha kuphela. Sithi ukuhlehla kancane. Sithi ukuhlehla kancane. All right. Uthi uExodus 32 verse 32 32 nokho uma ubathethelela isono sabo kepha uma ungathetheleli ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo. Abesethi amaHubo 69 verse 28 mabasule encwadini yokuphila bangalotshwa nabalungileyo. Angithi abasifunda kufunda isambulo nje sikhuluma ngonqobayo ukuthi umbathisa ingubo emhlophe ebese uyohlala nabalungileyo. Kanti isambulo 6 verse 11 uzokutshela isimanga uthi base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe. Naku umhlola madoda. Base benikwa nalowo nalowo ingubo ende emhlophe. Iliphi leli vesi? UShembe unika abantu besaphila lowo nalowo owumnazeli osekhethe inkosi ingubo ende emhlophe. Isambulo 6 verse 11. Sambulo 6 verse 11 ngoba ufika ukhetha inkosi ungene emanzini bese unikwa bese unikwa lengubo yokunqoba. Bese unikwa lengubo yokunqoba. Usaphila. Gijima phela ungakhohlwa isambulo 19 verse 8. Zithini manje ku-19? Uthi wanikwa ukuba ambathe ilineni elicolekileyo nelikhazimulayo nelihlanzekileyo ngokuba luyizenzo ezilungileyo zabangcwele. Ebona ingubo emhlophe uthi ijula kangakanani? Ayi. Ayi mina ngazi. Angisafisi futhi nokuthi ngikhulume kakhulu ngoba ayikhona ezinye izinto ezijulile engubo emhlophe. Umqalo wendlela oyimbathisa amaNazaretha asayimbathayo namhlanje ngoba umqalo wendlela uma sithi wayimbathisa amaNazaretha sisho umqalo wendlela kasekho. Umqalo wendlela usekhona namhlanje. Angithi umoya ingcwele phela umqalo wendlela. UShembe akusona isibongo. Ayi kodwa ngithi umoya wafika kwakhumala abantungwa wangena umzukulwane kaMzazela kwaseqhamuka uShembe. Kodwa ngithi mNazaretha oyingcwele musa ukumuka kimi. Musa ukumuka kimi. Lokho engikonile ebusweni bakho. Hayi kuyonakala manje. Kuyonakala manje. Kodwa ke into engihlaba umxhwele le mawuthi khona la uthe khona eh lithi lizwi lapha eh, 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 eh amabandla awezwe lelizwe lishoyo kodwa akalisho emabandleni okusho ukuthi oyiphinde la ndawana. Yabona le ndawo yena ukuze uyizwe kahle. Hamba ufunde uSambulo 7 verse 9. Sambulo 7 verse 9. Othi emva kwalokho ngabona bheka isixuku esikhulu. Esabe singenakubalwa muntu. Sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi simi phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Naphambi kweWundlu. Sembethe izingubo ezinde ezimhlophe siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso. Hey madoda. Samemeza kwezekhulu sithi insindiso. Khulunywa ngensindiso Macingwane. 185 hlaseBenazaretha sisindisiwe thina. Sisindisiwe Ithi thina. insindiso. Eh eh ngeka maye insindiso ngekaNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi newundlu. Nezingelosi zonke ezazimi zihaqa isihlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi. Kwaba khona ukudideka masithi ameni isibusiso. Awuyamazi ameni wethu amasushaya amaqhamuka uNkulunkulu wethu. Eh eh u13 uthi elinye lamalunga lase liphendula lithi kimi laba bambethe izingupho ezimhlophe bangobani bavelaphi? Cishe nasemhlabeni ikakhulukazi le kwelakithi ke likaMthaniya bayibuza ukuthi laba sebegqoka ingubo ezimhlophe ezinde bavela Bavelaphi na? Lithi iBhayibheli ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwo owaziyo lase lithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu bahlanza ingubo zabo bazenza zaba mhlophe egazini lewundlu ngakho ke baphambi kwesihlalo sobukhosi kaNkulunkulu bamkhonza ubusuku nemini ethempelini lakhe nohlelo hlalo sobukhosi Uyakumisa ithabanekela phezu kwabe, kabasawukulamba, basawukoma, abasoze bahlatshwa ukushisa nakushisa kini, ngoba iWundlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa, libaholele emithonjeni yamanzi okuphila, noNkulunkulu uyakwesula izinyembezi emehlweni abo. Kuthi angikhumbule ukuthi thina njengama-Afrika, thina ezingeningizimu Afrika siqhamuka kwincindezelo enkulu ngalo leli Sabatha Ngalo lengubo emhlophe wafika uShembe 1910 lapho khona amaNgisi namaBhunu behlangana sebekhanda uhulumeni wabo. Umuntu omnyama egxotshwa ngenyawo. Egxotshwa ngenyawo. Yebo. Bakhanda uhulumeni wabo oyibizwa nge-union. Ehhe bakhanda i-republic ngo-1910 wase yavumbuka umqalo wendlela. Wathi sengifikile qathatha nenzani? And kuthiwa kunehlabelelo lapho athi mesicula kodwa esingekho ehlabelelweni esithi bonke abantu badalwe uNkulunkulu. Angithi nehlabelele umqalo wendlela aze ayifike emoyeni kodwa sengakwazi ukushicelelwa iculwe ngoba babefika abacindezeli bethu ababesibeke ijoke ey'ntanyeni bathi namaculo angafanele aculwe. Kodwa siyawacula uma sesijabule noma engekho ehlabelelweni. Manje kuba sesikhulekile sesiwacula ngokukhululeka. Ithi nxa Asibambe lapho namhlanje Macingwane kungaze Ayi. konakale lesi sikhathi esincane esisinikiweyo kodwa ke siyasibonga kakhulu. Sisindisiwe thina maNazaretha sonke sophuza kulelotshe lasentabeni yaseSinayi. Ivesi 5 leli. Yes. Eh mesikhuluma lesihlabelelo esithi sisindisiwe. Sungabuka ukuthi iSinayi ikuphi sikuphi thina. Hey madoda. Kodwa kodwa umqalo wendlela ukhuluma ngeSinayi. Khona into oyishilo kodwa engiyithandile yangivula amehlo methi onezindlebe akezwe okushiwo umoya kuphi? Emabandleni. Hhayi ebandleni, Hhayi ibandla, hhayi ibandla hhayi ibandla elilodwa. lakwaShembe kuphela. Emabandleni. Kuwo wonke amabandla, kuwo wonke umhlaba. Uyakhuluma umoya. Sekhulumile udokotela Dr Nkoki Makhaya empeleni Mahaye eh, sikhuluma naye sibheka isihloko esibaluleke kakhulu kwingosi yethu izihlabelelo zamaNazaretha engithemba ukuthi kuningi kakhulu eh, enisuke ke nakuzuza namhlanje Kanti asisho futhi ukuthi udokotela izinkulumo zakhe eh seziyatholakala kuma digital stores eh cishe nje wonke usungakwazi ukuthi ungene ukwazi lapho ke uyitholele uDr Mahaye uzwe izinto eziningi ngoba umbhalo lo muntu wenza izinto eziningi ezahlukahlukene kanti izinkulumo zakhe ziyifa langunaphakade ngoba ukuthatha nje inkulumo enjengale uyinikeze ingane kumbe uyibeke uthi ingane yami mawukhula ngiyofuna ulalele iqiniso elithinta inkolo eh yobuNazaretha. Dokotela sibonga kakhulu isikhathi sakho emsakazweni Eh siyazi ukuthi nangokuzayo futhi sibe sinawo. Ngiyabonga Macingwane sengethemba nokuthi ke ukungalali kwami ebusuku ngifonelwa ngezingcingo eh abantu bejabulela bengibuza imibuzo eminingi abanye bengalalanga kuthiwa ubuthini okhozini ke hayi abaye ama digital stores bazofike basizakale sengimhloniphile ngoba ayi ningiphoxile angizwani nalezi zinto kodwa abantu ngiphoxile nami ngiyangena ke kwi technology. Dokotela, akube njalo kanti uma kuthi khona okuphuthelwe njalo nje izinhlelo zethu sinalo ke futhi uhlelo ngaphakathi emsakazweni ukhozi FM uhlelo elithinta ke i-podcast ungangena nje itende lomcimbi uyibhekele okusuke kwenzeka la ohlelweni eh, la sili khona eh, izihlabelelo zamaNazaretha.